Yazi mina utshwala anginankinga nabo. Inkinga enginayo inotshwala base South Africa. Ngihambile mina amazwe. Ngabona utshwala beyindawo nezindawo ezihlukene. Yazi ukuthi base South Africa ibona bodwa obukhulumayo. Abukho obunye utshwala obukhulumayo base South Africa kuphela. Angazi babufakani. Kodwa kufanele siyifakele izibuko lento yotshwala base South Africa. Buhlukile kunotshwala nje bakwamanye amazwe. Ngelilanga nje ngake ngathi ngiyaphuza. Ngathi sengithi hayi sengi-right ke manje sengiyolala. Bathi nje dansa wena. Ngathi mina hayibo ngikoze laphi mina ukudansa. Bathi utshwala wena uyadansa wena even uMichael Jackson wayekuhlonipha kabi nje mase kuze emdansweni. Wayengakompete nawe. Angidansanga kanje ngigibela phe kwamatafula ngaze ngagibela ngisho phe kwama-fridge. Kwafanele ngiphumule for 3 weeks kade ngidansa. Ngathi mina hayi let me give it another chance mhlambe mina engishaye kweqa. Awathi ngiphuze kahle ngelinye ilanga baphinde bakhuluma bathi hey indaba wena ungazi umthuko umamezala wakho. Bathi mina uyibona ngizomthukelana ungenzeni. Bathi hayibo akufanele umuntu azakwenza into ukuze umthuke. Bathi mina njobe kude nakangaka njena ngizothini. Bathi hey angithi une-phone wena. Thatha ifone usende i-voicemail. Senda manje i-voice note umsendele. Hayibo angimthukanga umama wabantu kanjena. Yazi kwangathi ngiyikhansela laseGomora. Angazi nami le nhlamba ngangiyithatha. Ngamthukela ngisho izono zoYan van Riebeeck. Ngamthukela zonke izono ezake zaba khona emhlabeni. Ngathi mina yazini next time ngeke ngisaphuza. Kwasho ukuthi buyakhuluma ke noma ungaphuzile ukuthi hayi just one uzothi one nje. Athi mina hayi angifuni ukuphuza bathi just one awukahle wena. Ey ngaphuza ke nami ngathi one. Bathi nje lalela. Khuluma isingisi manje. Kodwa mina ayibo isingisisani ngoba phela labantu engihleli nabo bonke bamaZulu sikhuluma isiZulu. Bathi utshwala lalela sekuyisikhathi sesingisi yabo manje. Khuluma isingisi kuphela ungabusakhuluma enye into. Angisikhulumanga kanje isingisi nogogo base Vryhead. Basebelo bebabazile nje. Bebakazile nje behleka ubala. Hey ngathi mina yazini angisayifuni ke lento. Awuthi ngizame nje ukugcina ke nje futhi this time ngizothi one class bese ngiyahambela. Uyabazi ke muke wathi one class manje buthi hayi one more. Ngathi one more wathi ngo3 ekseni bathi utshwala hayibo. Uyabona ukuthi labantu ohleli nabo abasebenzi. Bathi do something about this. Unemployment ngeke uyibuke nje ungenzi lutho. Angibanikanga kanjena abantu iphone number yami, ngabanika i-email address yami, ngabanika angazi ngangiyithatha phi inamba engangibanika yona ngithi kabheka icela uzobafaka emaphoyiseni. Ngithi nje sendana ama-CV ngizonifaka mina nginama contacts mina eParliament abathembisa umsebenzi. Manje nje ngiyasaba ukuya emzinto. Ngoba ngashiya ngithembise ngisho ikhansela la khona athi aliresign ngizolifaka emsebenzini. Hayi ngiyabonga mina utshwala base South Africa. Oba kwamanye amazwe abenzi lutho. Abenzani lutho ilobu base South Africa. Bona bodwa obukhulumayo emhlabeni. Aze nje mina ngizwe kuthiwa khona ingisi elidakiwe lakhuluma isiFrench noma khona amabhunu adakiwe asekhuluma isiXhosa. Hayi. Ilobo nje okuphuziswa thina futhi abantu abamnyama hayi bonke obase South Africa. Mina nje ngiphinde mekuwukuthi kuyafikela ukoma ufuna ukuthenga la kuthenga khona abelungu. Bunani lobo buseyindaweni zethu? Bunani abantu abanemali ngempela abathenga utshwala obuningi utshwala everyday abanayiphuza face esinayo thina. Bunani lobo bethu? Mina sengizoyithengela eindaweni zabelungu ngifuna lobo buphuzwa abelungu hayi lobo bethu. Anishereni ukuthi nina buthini bunikhulumisani nina buthini kunina bunihlebelana utshwala. Ngoba ayibeyakhuluma base South Africa. Mina nje sobe uphinde ungibone. Funa lobo babelungu. Hayi lobo bethu bodwa ukudayiswe endaweni zabantu abamnyama. Ngifuna impela ke ngoba ubona lobo obukhulumayo. Khuluma isingisi, udanse, wenze yonke insambatheka yenonsense ongeke uyenze uma ungaphuzile.